NgukaMateyu 1. Izizukulwane zikaJesu. Incwadi yokuzalwa kaJesu Kristu, indodana kaDavide, indodana ka-Abrahama. U-Abrahama wazala u-Isaka, u-Isaka wazala uJakobe, uJakobe wazala uJuda nabafowabo. UJuda wazala u-Faresi noZara kuThamari. UFaresi wazala u-Esiromu, u-Esiromu wazala u-Aramu. U-Aramu wazala u-Aminadaba, u-Aminadaba wazala uNasoni, uNasoni wazala uSalimoni. USalimoni wazala uBhowasi kuRahabi, uBhowasi wazala u-Obhede kuRuti, u-Obhede wazala uJesayi. UJesayi wazala uDavide inkosi, uDavide wazala uSolomoni kumka-Uriya. USolomoni wazala uRobhowamu, uRobhowamu wazala u-Abiya, u-Abiya wazala u-Asafa. U-Asafa wazala uJosafati, uJosafati wazala uJoramu, uJoramu wazala u-Oziya. U-Oziya wazala uJothamu, uJothamu wazala u-Akazi, u-Akazi wazala uHezekiya. uHezekiya wazala uManase, uManase wazala u-Amoni, u-Amoni wazala uJosiya. UJosiya wazala uJekoniya nabafowabo ngesikhathi sokuthunjelwa eBhabhiloni. Kwathi emva kokuthunjelwa eBhabhiloni, uJekoniya wazala uSelatiyeli, uSalatiyeli wazala uZerobabeli. uZerobabeli wazala u-Abiyadu, u-Abiyadu wazala u-Eliyakimi, u-Eliyakimi wazala u-Azori. u-Azori wazala uSadoki, uSadoki wazala u-Akimi, u-Akimi wazala u-Eliyudi. u-Eliyudi wazala u-Eliyazere, u-Eliyazere wazala uMathani, uMathani wazala uJakobe. uJakobe wazala uJosefa indoda kaMariya, azalwa nguye uJesu othiwa uKristu. Zinjalo-ke izizukulwane zonke zisukela ku-Abrahama ziye kuDavide, ziyizizukulwane eziyi-11, nezisukela kuDavide ziye ekuthunjweni eBhabhiloni ziyizizukulwane eziyi-11, nezisukela ekuthunjweni eBhabhiloni ziye kuKristu ziyizizukulwane eziyi-14. Ukuzalwa kaJesu. Ukuzalwa kaJesu Kristu kwaba nje. Unina uMariya esemisele uJosefa, bengakahlangani, wafunyanwa ekhulelwe ngoMoya oNgcwele. Kepha uJosefa indoda yakhe engumuntu olungileyo, engathandi ukumthela ngehlazo, wayefuna ukumlahla ngasese. Esazindla ngalokho, bheka ingelosi yeNkosi yabonakala kuye ngephupho ithi, "Josefa, ndodana kaDavide, ungesabi ukumthatha uMariya umkakho, ngokuba akukhulelweyo kungoMoya oNgcwele. Uza kuzala indodana ayiqambe igama lokuthi nguJesu, ngokuba nguye ozakusindisa abantu bakhe ezonweni zabo." Lokhu konke kwenzeka ukuba kugcwaliseke okwakhulunywa yiNkosi ngomprofethi ukuthi, "Bheka, intombi yakukhulelwa izala indodana, bayiqambe igama lokuthi u-Imanuweli," okungukuthi ngokuhunyushwa, uNkulunkulu unathi. UJosefa esevukile ebuthongweni wenza njengalokhu imiyalile ingelosi yeNkosi, wamthatha umkakhe. Akaze aya kuye, waze wazibula ngendodana wayiqambe igama lokuthi nguJesu.